thing I know is that I don't take wrong instructions. So if you will force me to take wrong instructions, rather not be part of that. So I try by all means to be always on the side of the law. Kobe kudingidwa-ke ukwethulwa kwesiphakamiso sokungabethemba ubuholi boyimeya obonganyuswa. Kube sekuphakanyiswa-ke igama likaMlungisi Ndlovu we-IFP kwesobumeya oqokwe ngo-elethu. Isikhundla sikaSotswebhu womkhandlu sibe sesinikezwa-ke uNokubonga Biyase oyilungu le-EFF. uMaphumulo uthi-ke wasiphonsela inselele isinqumo sokuxoshwa kwakhe eqenjini. Uthi isigungu somkhandlu besenza umsebenzi waso uma siqoka imeya entsha. Asinabo omeya ababili. Uyedwa ilokhu ethiwe ngoba phela umhlangano ubuze emthethweni. So sinomeya oyedwa. Asikho-ke isidingo sokuthi size sizikhathaze ngokuthi ubani uzophuma kanjani kweliphi office cha. Kuyenzeka nje. And amandla to do this lies with the council. Unfortunately, awekho kwenye indawo. So i-council ithathile isinqumo. So nami bengekho-ke ebengingakwenza. Kanti-ke ovele esesikhundleni ubonganyuswa uthi iyodwa imeya Emzumbe. Indlela yonke eyenzekile ayikho emthethweni, so i-sitting nje yalomhlangano i-unlawful. So yikona okwenza ngizointroduce njengomeya ngoba ngumeya who was elected in a lawful meeting. Khongolose KwaZulu-Natal uthi ukuhlala kwesigungu somkhandlu kwanamuhla bekuwumdlalo nje. Uspeaker opreside over i-council meeting uspeaker osoxoshiwe embuthweni kaKhongolose. Kumanje sikhuluma i-IEC ilungiselela ukudeclare i-vacancy bese kuba nama-by-election kuleya ndawo. Umbutho wesizwe ulungisela ukuya kuma-by-election, ama-by-election futhi sinethemba ukuthi sizofika kuwo sinqobe siwuKhongolose njengoba leya ndawo kuyindawo i-ANC enesupport kuyo kakhulu. Ekwenza lokhu speaker ebiza umhlangano ubesevele exwayisiwe ngalokhu uMM ukuthi akasasiyona i-representative yombutho wesizwe. Ubuholi be-ANC KwaZulu-Natal buthi isinqumo sokukhomba indlela uMaphumulo siwujuqu. Nakuba kunjalo-ke uyaqhubeka nokwenza umsebenzi wakhe ukuba usomlomo womkhandlu wasemzumbe eshaya indiva imiyalelo yeqembu. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 olethelwa i-Newsroom Africa, nginguNtando Mnyandu eThekwini, KwaZulu-Natal.